lika Jesu Kristu waseNazaretha inkosi emhloniphi bazalwane ezaphezulu. Siyabingelela umfundisi uNdlomane our host osibizele kule ndawo egameni lika Jesu. Haleluya. Siyabonga indoda kaNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu aqhubeke nje asebenze kakhulu ngawe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Ngiyabingelela gogo egameni lika Jesu nomndeni wonke wabashabalala egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyamthanda kakhulu. Siyabonga futhi ukuthi nivumele uNkulunkulu ukuthi ezokwenza umsebenzi wakhe kulamagceke ala ekhaya. Engathi uNkulunkulu angibusisa kakhulu egameni lika Jesu. Haleluya. Bonke abazali ngenze uNkulunkulu zonke mfowethu babonqele MC Apostoli umfundisi uNzuza. Ngiyabingelela egameni lika Jesu mfowethu labo odlala ugubhu ama-worshipers wonke umzalwane nje okhona umzimba kaKristu wonke ngiyabingelela egameni lika Jesu. Haleluya. Nikhona abathandekayo. Sizokhuluma nje kancane bazalwane ngeke ngize ngimoshe isikhathi kade kufuneka kakhulu kule ndawo egameni lika Jesu. Kodwa before ngingene ezwini likaNkulunkulu kunamazwi umfundisi akhulunywe uNkulunkulu kumina ngenxa ukuthi athe kuba maningana ngibabhale phansi. Angaze ngisuse futhi angaze ngiede ngibhale njengoba bekhulunyiwe futhi ngizokusho njengoba bekhulunyiwe. So this is the word of the Lord to you and to the ministry. Hallelujah. Behold, I am lifting you up as a voice in your city, and your ministry is my chariot. Abaningi bengekuqonde lokho, nawe futhi ungekuqonde, kodwa ngesikhathi esiyiso uyakuqonda. Njengalokhu Israyeli wayezungeza iJerikho kasikhombisa, nawe ngiyakuthuma ukuba uzungeze. Qaphela ukuba ungasuki ezwini lami engilikhulumile kuwe. Themba mina kuphela, ungathemba abantu, ngoba uqalekisiwe othemba lakhe kubantu. Qaphela ukuba ungasondezi Jesu Kristu. Angisazi ngithiwa ngaba nje. Qaphela ukuba ungasondezi abanjengoGehazi abathi ngasese baphikise izwi lami benze lokhu engingakufuniyo. Yazi lokhu, ngiyakuthuma njengesibani phakathi kobumnyama. Qaphela izimpisi nabazibiza ngegama lami bengasizo izinceku zami. Abaningi bayokuzonda ngoba bengeke bayiqonde into engiyenzayo ngawe. Be careful, says the Lord, for that evil woman called Medusa has risen against you. You must hold fast to my word, and I will cover you. She will send into your ministry agents who will pretend to know me. Some will come giving prophecies, but I tell you, they have come to destroy. Ask of me the spirit of discernment. Ungafuna ukuphakamisa igama lakho, kodwa konke kwenzele udumo lwami, isho inkosi. Kakuthi lapho usuqedile ukuzungeza, I will do a sign. Ngokuba ngizakuthulula umoya wami lapho abantu bayekungifuna lapho ngingakhona. Ngokuba wena ngikuthumile ukuba uhlanyele imbewu. Kepha yini owaziyo isikhathi
sokuqhuma kwayo. Ingeqhume manje futhi kwabanye kungabukeka ukula, kepha ngesikhathi esilungile ngekulifeza izwi lami. Ngakho bengithi qina, ube nesibindi, wembathe amandla, ungasabi lutho, ngokuba nginawe. Ngiza kukulonda ngikugcine nabo bonke abaphakamise izandla zakho. Yesho inkosi. Ngiyasithemezela mfundisi uNzusi. uNkulunkulu omuhle, uJehova wezinakhe. Othi mawusukhulumile bese ngilinda nefezeke. uNkulunkulu ophakeme kakhulu, indalo yonke ikhothama kuwe, izintaba bayazi yakhothama kuwe. Mazulu phakamani, uhloniphe inkosi yasezulwini, nani zingelosi. Khothamani kule nkosi, ozulayo liyaphila, ozulayo angeke laphikiswa. uNkulunkulu omuhle, abasulayo awukhazimulayo, uya awukhazimula yakhe ngeke yafaniswa nolutho. Yakazimula kakhulu kunelanga, mama, khazimula kakhulu, umhlophe ngoboya bezimvu, undaba usha, uyaxabezela, umiya mahasi, inkazimlo yakho nezingelosi ziyahluleka ukuyibheka. uNkulunkulu omuhle, ngezwi lakho lesiprofeto olehlisekile nawe, undaba umile ulilindile ukuba lifezeke, ngoba uNkulunkulu othi mayisekhulumile bekajiki kulokho okukhulumileyo. Siyathandaza egameni likaJesu namandla, awo lamazwi owehlisile phezu kwenceku yakho. Ithini, may your angels surround you, may your blood and your glory cover you. We pray for grace to strengthen him, even when he feels so tired. We pray in the name of Jesus Christ that you will pick him up and remind him of what you have called him to do. Your spirit will sustain him even in good health and weaknesses. I beg and I wait the day. We pray commanding us to Jesus that you will find strength in you. You will be his God. I thank you that you will speak in visions and in dreams. When it comes, what's up, man? What's up, Swiss? What's up, Swiss? I thank you. Even when he looks to the sky, you will remind him your reign. Siyabonga kakhulu bazalwane, lo phambi kwenu wakadlula isibono igama Israyeli. Haleluya bazalwane. Ngumntwana kaNkulunkulu osindisiwe, omesaba kakhulu uNkulunkulu. uNkulunkulu uyangisiza imihla nemihla bazalwane. Haleluya. Ngisasindiswa day by day. Haleluya. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu, kube iviki elikhulu kakhulu. uNkulunkulu ukhulumile kule ndawo bazalwane. uNkulunkulu ukhulumile kule ndawo, akashiyanga lutho. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Nami ngizonezela kulokho kukhulunywa, ngifiki nokusha. Haleluya. Angifiki nokusha bazalwane, because embusweni kaNkulunkulu we complement each other. Asiqophisane. uJesu mayifika uthi angizile ukuzochitha umthetho nabaprofeti, uthi kodwa ngizogcwalisa. Ukhona bathandekayo, because masenze umsebenzi kaNkulunkulu asizile ukuzokhupha. Akekho ozoveza igama lakhe, akekho kwenza kangcono kunomunye. Ibandla like lahlukana kabili, abanye bathi bangaka Apollo, abanye bathi bangaka Paul. Wafika uPaul ezorebuke ibandla ukuthi umuntu olethe growth uNkulunkulu. Wathi omunye uyatshala, omunye uyanisela, kodwa olethe growth uNkulunkulu. Akusiyena otshalayo, akusiyena uniselayo. Because kungenzeka atshale bese kungahluli, kungenzeka futhi anisele bese kungakhuli. Kodwa ukhula kwakhe, it is God who is giving that growth.
Now njalo uSathane ufuna ukubulala ibandla likaNkulunkulu ukuthi abantu ekumele ukuthi basebenze ndawonye they become enemies of each other. Kunabantu sihamba sonke sishumayela sonke kanti singazi nje we are enemies of each other. Kunomuntu onesibindi sokusonda omunye ngenxa yomsebenzi kaNkulunkulu. Kunomuntu obukela abanye abantu athi zobambela umgodi bonke. Njalo ibandla amashubeni lube lisuke lizobhujiswa. Lithi iBhayibheli, a kingdom that is divided cannot stand. How can we stand? Shumele kanje. Bashume if unit. Abapostoli they used together in one place. Behlolo umbhalo benothando. Amen. Ngantshela ngolunye ukuthi uNkulunkulu wangikhombisa umbono. Engathi I was praying for abantu abagulayo. Mangibakhulekela kukhona abantu abafuna ukungisiza. Enhlizweni yami ngaba nepride. Ngangafuna ukuthi bangisize. Base ngikade ngibisa bonke abantu abangaboni imfihlo ngoba kwakuphila abantu. Ngithi bonke abantu abangabona beze phambili. Mathi bangisiza abantu enhlizweni yami ngicasuke ngifuna ukuthi ngivele mina. Ngathi ngiyabathandazela kwangavule ngisho idishi. Ngathi ngeza mkholethi uNkulunkulu ngisize. Ngathi mangivuka ukuthi uNkulunkulu uqaphele ipride. Umsebenzi kaNkulunkulu awumi ngomuntu oyedwa. Amen. Akekho umuntu ozoba one man standing. That is why we have fivefold ministry. Amen. Omunye uyavangela. Omunye uyafundisa. Amen. As long as kusane division ibandla likaNkulunkulu angeke liye phambili. Wonke umuntu ovukayo manje umfundisi ofisa uNkulunkulu lesisikhathi. Into yokuqala esemqondweni wakhe, I want to be the greatest preacher. For that reason, ibandla likaNkulunkulu alidli ukudla okufanele. Ngikona bathandekayo. Because ukudla okudliwa ibandla kusikhona ukudla okulandwa kuNkulunkulu. Kodwa ukudla okwakhiwe it is artificial. Yabona kukhona iapple mokubuka ngaphandle ngathi iapple, kodwa kusile iapple. It's an artificial fruit. So ukudla kungadownload kuma ngwele kuhlanganiswa ngokuthi ufuna ukuphakamisa abantu, udlisa abantu into engasiyo. Ibandla lithi ukudla kungafanele ngenxa yabantu abasebenzela igama labo. Uthi Jesu, if you lift up my name, maphakamisa igama lami, mina ngiyadonsela abantu kimi. Asiwona umsebenzi wethu ukudonsa abantu, thina siphakamisa igama lika Jesu, asiphakamisa amagama ethu. Asiphakamisa amagama amabandla ethu. Njengoba size la we are here to lift up the name of Jesus. Hallelujah. Njengoba size la batheneka yezini kuzocompete. Azange uzovela ikizo kushumayela noma zoprofeta. Kodwa sizoba somlilo. Amen. Lithi iBhayibheli uSamson wathatha impungushi. Lithi wayibophele ngemsila waselayitha umlilo. Lithi wathi hambani and consume insini zamaFilisti. Amen. Zahamba impungushi zivutha imlilo ngemuva zayoqeda ngeinsini zamaFilisti. Njengoba sizana uyahiya ukuthi sizobophela umlilo. Ngoba kunabantu kumele baphuse uNkulunkulu belwe nemoya ebaphinda yasemazimazana. Haleluya. Sizophusa abantu kunomlilo sizobophela. Ukuthi sizophusa umlilo emhlabeni. Amen. Kunomlilo sizobophela. Elithi iBhayibheli bathi besesiqinini, lithi bathi bethatha inkuni inyoka yamluma uPawulu. Lithi yathi mayimluma uPawulu inyoka we shook it to the fire. Wayithatha wayiphosa emlilweni ngoba yamluma ngesikhathi sonke ukhona umlilo. Kungenzeka ukuthi kunoSathane bebemile ebhekele semazimazane for isikhathi eside. Kodwa baphinde isikhathi sonke because there is fire. Kunomlilo we are here to shake it to the fire. Sizobathela umlilo. Devil worshippers nabathakatha mama babantu baNkulunkulu kule ndawo sizobathela umlilo. Kunezinto ezizogaqeka kule ndawo sisenamandla. Haleluya. Kukhona into esiphethe asangamavesi. Kodwa kukhona into esiphethe. Sizovuthela. Iphutha sibheke amasiko amaFilisti asho onkaphela.
ukuvusa. We are here to destroy everything. Sizobuyisa umlilo even ebandleni likaNkulunkulu. Ngoba i-altar umnikelo okwazi ukuphezulu umlilo ungekho. Amen. Kenze ukuthi i-altar libe khona. Nomnikelo ube khona, kodwa umlilo awukho. Amen. Isungabe kumnikelo omdakana phezulu kwe-altar as long as umlilo ungekho. Lokho kufana ukuthi yize lezi. Bese sekukhulumisa obedience is better than sacrifice. Because obedience yona lethu umlilo. It doesn't discuss umlilo ukuthi we obey the word of God. So kunabantu abalethu i-sacrifice kodwa umlilo awukho. Ama-sacrifice ahlala phezu kwamanye because the altar has no fire. Bandla likaNkulunkulu lilahlekele umlilo. Athi ngitshela ama-devil worshippers athatha amamandla ayadumisa because ibandla lilahlekele umlilo. Ibandla lilahlekele umlilo. Sonke shawuhayilwe nabathakathi umthathu ufike shawuhayilwe la sithanda sakekho ngoba unayiki kenzeka lokho because there is no fire. Akhona amavesi umlilo awukho. I am here to tell you, you will not go far when you lose your fire. Usokana kanendaba nawe khona umlilo afuna ukuqina. Kwenze kushumayele kodwa umlilo awukho. Kwenze kuhlamele kodwa umlilo awukho. Akanendaba nezomsando mnandi. Akanendaba nezomfesa amaningi. As long as you lose your fire, you want to attack and to quench your fire. Basilenda usizomemeze. Umlilo uyavuza, akanakukulu uyavuza. Asikwazi ukuhlala phansi sibuka usathane wabona ekoko. Abantu bonathaba nje ngikukulu wenza umathaba. Where did the fire go? Nomlilo mawufika uletha isimilo. Sithi bahlangene sizinsizwa nosisi kuyakhonjwa abafela emakhaya bengabi naluvalo abadala ngoba yazi ukuthi kuhlangene abantu abaphethe umlilo. Ngoba lo mlilo ufika ushise ngisho amandla enyama. Ingane ukisale phansi mawufika lo mlilo singena phakathi sifika sishise kusala umoya ongcwele. Njengamanje sekunzima ukuthi mina ngubrother nje ngihambe nosista kuthiwa ngisamanda wonke sekuphela inkonzo ngoba sekuyasabeka because umlilo awusekho. Amen. Ayisekho lento to resist. Fani mamoko brothers. Hallelujah. Sizovuthisa bazalwane. Amen. We are here to bring the light. Sizokhuluma nje kafushane namhlanje. Hallelujah. Now umphefumulo womuntu, the soul of a person. When you is two. Number one, spiritual energies that are in God. Number two, the light. Amandla kaNkulunkulu angazoshintsha ke spiritual energies. Then no khanya. So these energies were captured in behleli kuNkulunkulu. That is why umuntu mayikhandiwe umphefumulo ngeke waba isidumbu ngesilele until uNkulunkulu aphefumulele emakhaleni akhe. Amen. Then umuntu wayiseba umphefumulo ophilayo. So these are energies aphuma kuNkulunkulu angene sidumbini. Amen. Njengebhethe emoto ithi ikhandiwe kodwa indawo until kufaka ibhethe because there is an energy that is needed ukuthi ihambe ko onke amavenze emoto uzikwazi ukuhamba. Amen. So umphefumulo womuntu wenziwe ngama spiritual energies aphuma kuNkulunkulu. Number two, wenziwe ngelight ukhanya kukaNkulunkulu. Ngikhona bathandekayo. So usathane befuna uku-attack umuntu, into ayize kuyo is to suck these energies and to suck this light. So mawulahlekelwa ilamandla omphefumulo, umphefumulo wakho ufana njengesithunzi esimnyama. So mawubona umuntu ehleli kuma addiction ezonena engakwazi ukuphuma kuzona, i-reason is because umphefumulo wakho mnyama, i-light is sucking you and these energies are sucking you because usathana akakwazi ukuwathola because letting is a very precious thing. A soul of a person is a very precious thing because iphuma kuNkulunkulu. So usathane ke ulwa nomuntu ukuze amunye lento ephuma kuNkulunkulu ayisebenze ngeadvantage yakhe. Ngizobazala
So usathane mayizoku-attack njengomzalwane. He comes to suck this light. He comes to suck these energies. Isanya yokuqala ukuthi usu under attack ukuthi you begin to lose your prayer life. Hallelujah. Hallelujah. Ulahlekelwa impilo yakho yomthandazo. Uthi umzalwane but you are lazy to pray. Uthi umzalwane kodwa uthandaza only on Sunday makunenkonzo. Then you begin to lose this light. Umphefumulo wakho uba like a black shadow. Umphefumulo wakho uba like a black shadow. Uyithola usungena ezonweni ungasakwazi ukuphuma. Uyalazi lento ukuthi uze ukuthi angithandi lento engiyenza kodwa iyekile. It is a sign ukuthi umphefumulo wakho uqinile. Ngaze lesingaletha ubema bangena. Athi ke ngiyabona ukamnika Jesu. Athi 7 manje. Amanye ngathola ngilango ngizoze ngiyabona nje uyangishini. Ngixolele bazalwane. Inkosi izomenzela ukuthi khona uzofika uzowaphatha. Amen. Ngikhona basalika. Amen. Zathi ngizobazwana angivuthi I want to teach this thing ukuze sikwele kuma basics eChristianity. Amen. Sihambe nje nokumesaba uNkulunkulu understand ukuthi goal yethu sonke ukuthi siyongena ezulwini. Amen. Hallelujah. Amen. Now sithemefika kuwe my sister akazi ukuphutha ivoice yakhe ukuhlabeleka. Uzoqhubeka uhlabeleka mnandi ubless ibandla. Kodwa uzosapha ilight emphefumulweni wakho. Ezosapha these energies of God. Usale wena uphefumulo wakho ungathi it's a black shadow. Awusena ilight awusena iform. So masu kuleso simo usathana engenza noma yini ngenyama yakho and you cannot resist it. So ingakho abantu abaningi uyithola usuzonweni othanda iphuma kuzo. But awukwazi ukuphuma. It is because your soul has been sucked. Ilathi kaNkulunkulu ayisekho in your soul. Namademonic amayibuka awayiboni light because amademoni ayabaza abantwana bakaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Satisfying now kuthiwa Intergalate ayithandazele i-devil worship idemon. Esidemon wena ezokhipha mina wena. That's when demons are spiritual entities. Akwazi ukubona umphefumulo wakho. So eventually uma ungenayo uJesu, umphefumulo wakho kulesi state mnyama. Umphefumulo wakho mawumnyama ayikho into usathana afuna ukuyiplanta kuwane ekazayiplant. Yingakho ke kuba khona umuntu ekuthiwa uyabhuqabhuqa ebandleni useyaziwa. Kanje usibani uphenduka nini? Umuhlana phansi umlalela ukuthi yazi ngiyafisa ukuyiyela lento. Kodwa ayiyeke. It's because you lost your light. Njengoba sizelana amazimazane size kubantu abahamba emhlabeni kodwa imphefumulo yabo imnyama. Because they don't have a light. Bese iPhapeli wayekhona uLizwi. Eqaleni. Ulizwa yenguNkulunkulu. Ethi konke kwavela naye. Amen. Bese ethi ukukhanya kwavela ebumnyameni. Amen. Kodwa ubumnyama ubuqonda. Kanti lokukhanya kukhulunywa ngakho bazalwane. Yikho lokukhanya sizokuintroduce emazimazane ukuthi kunokukhanya okwavela ebumnyameni kodwa ubumnyama abu-understandanga. Sizomemezela uJesu okwazi ukubuyisa ukukhanya emphefumulweni womuntu. Okwazi ukubuyisa amandla kaNkulunkulu emphefumulweni womuntu. Umuntu ozazi ukuthi njalo wayifutha. Wayifutha ebusuku ethandaza kodwa kodwa kusepha konke lokho. You lost your light. Njalo ukufasa ungadingi umuntu uphila ukuthi uzile ukudla. Wawuzile ukudla but where did that go? Yashona. Yakhumbula leso sikhathi safuna uNkulunkulu. Every day uhamba intaba. Uyasikhumbula leso sikhathi isezulwini. Ufisa ukuthi uJesu engabuya manje. But you lost your light. You became like a dark shadow. Phefumulo wakho uyazulazula. Usathane wenza yonke into athanda ukuyenza ngawo.
kodwa kunezwi likaNkulunkulu. Uthi uDavid izwi lakho liwukhanya endleleni yami. Uthi liyisibane ezinyaweni zami because that word is light. Amen. So if you receive the word of God, the light that you lost will be restored. Awamukela izwi likaNkulunkulu. Ilathi yakulaphekela izobuyiswa kuwe. Abanye abantu sebephendula ama-puppet kaSathane. Sathane ubenzisa noma yini. Makunenqeko nje evuthayo. Eyinkinga esihogweni. Mase kufoyela usisi. Ozoyisela inqeko njalo wena otholakalayo. Because once you lose the light, uhlezi available embusweni kaSathane for use. So ngabe bheka umuntu abangamsebenzisi uze bahlonisa ibandla, umuntu oqala utarget wena. Kenze uthi ushumayela uNkulunkulu. But your soul is in darkness. Phefumulo wakho uhlele kumnyameni. Awuna direction, ushumayela abantu bekhala inyembezi. Kodwa bona uthi uqeda ukushumayela uye kwenza into esabisayo. Izo shumela bakhulula abantu shumela kubo kodwa usala ungakhululekanga. Hallelujah. Bantu basemazima sizomemezela. Amen. Ilwane igijima nje emagcaleni akini ukuthi akekho umuntu onokukhala. There is no one carrying light. Unomuntu nje lapha phakathi kwethu. Ekhaya kube kune-altar. Labanye uNkulunkulu. Ukhonza uNkulunkulu but I see an altar in the room. Elimopposayo. Uthi ukubula ngitshele wena. Ukuthi eat the word of God and increase your light. Because once you lose your light, these altars will overpower you. Sikhulumeni nama-altare abanye uNkulunkulu, but we survived. Abanye abantu bahlulekile ukusurvive because there was no light. Ukuthi ukakwe yipengaka, you cannot live anyhow. Okwazi ukuphila noma kanjani wazi ukuthi ingaka you are still fighting ngezinto ezenziwa obaba omkhulu bakho. You know the whole lineage, but you are living anyhow. You are not serious. Christianity isiyenziwe into entertainment. Engathi masedansiwe sekuphelele. But bonke abantu abadansayo imphefumulo yabo iyadungaza bomnyameni. Ngeke usaqonda kuduke ohleli phansi kuduke oshumayelayo. Konke kuyafana. 6:9. When your soul is trapped in darkness, leyo ndiphile ipurpose kaNkulunkulu ngempilo yakho. Because ubuzukunkulu akusebenze umphefumulo wakho must connect with heaven. Manje umphefumulo wakho mohleli endaweni emnyama, it cannot connect with the heavens. So kunabantu ababizwe kwi full time ministry. God uyahlupheka. You know you've been called by God into full time ministry. And you are wondering ukuthi kwenzakalani. It's because your soul is trapped in darkness. Awukwazi ukuthi uyi full time ministry and you are living anyhow. Forget it, because ukushintsha kwempilo yakho kulele uNkulunkulu. Amen. Am I teaching? Amen. Ngithi bazana ukushintsha kwempilo yakho kulele kubani? uNkulunkulu. Awukwazi kuba kwi full time ministry bese uphilisa noma kanjani.
You are putting your life in danger. Ngikho abathengakayo. Ngicela sizwe uyakhuluma ngefushane. Ngizela ukuvala egameni kaJesu. Ngoba seKolose 3 verse 1 namaHubo 24 verse 7. Ngicela bazame ngifundele ngophuthuma egameni kaJesu. Kolose 3 verse number 1. Ngakho uma navuswa kanye noKristu funana kwaphezulu lapho ekhona uKristu ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. AmaHubo 24 verse 7. Verse number 7. Ihubo lika David mase sitholile sithi amen. Phakamisani masango izinhloko zenu nani minyango yaphakade. Phakamani ukuba inkosi yenkazimulo ingene. Iphakeme babezu lakho linamandla. Ngalo wavusa uLazarus file uNkulunkulu wethu ongcwele. Linamandla igama lakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Linamandla igama lakho. Linamandla igama lakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Ngalo uNkulunkulu wethu ongcwele izinto engenzeki ziyenzeka ngegama lakho. Linamandla igama lakho uNkulunkulu wethu ophakemeyo. We give you the glory, the praise in Jesus mighty name. Thank you, Lord. Hallelujah. Nikhona bathandekayo. Hallelujah. Bazalwane abangibona ngathi balele indaba ngiyenzelisa bazalwane. Hallelujah. Ngicela sibukele indaba ngafushane bazalwane bese ngiyantetela egameni lika Jesu Kristu. Amen. Lithi ngibhabhele leli verse lokuqala esifundile. Uma navuswa kanye noKristu funana kwaphezulu. Hallelujah. Amen. Now abantu abaningi bafuna kwaphezulu kodwa bengakaze bevuswe kanye noKristu. That is why sekunabaprofeti abathi ngozani solanda into ze batiphathana ama-ID befuna ukuniphatha izinto zaphezulu kodwa ningaze nivuswe naye. Kodwa iverse lithi awukwazi ukufinyelela ezintweni zaphezulu ungakavuswa kanye. Uma navuswa kanye naye funana kwaphezulu ukuze nikwazi ukufuna kwaphezulu. Awukwazi ukufuna kwaphezulu ungakahlangana ngoba ufika phezulu into oqala uzoyifika uJesu. Hallelujah. Amen. Now mibili imbuso bazana emhlabeni, two major kingdoms. Khona umbuso waphezulu, khona umbuso waphansi. Ingakho moya kwenye indaba ezothi abaphansi bayakhala. Ngikhona bathandekayo. Ngoba abanayo lo okwazi ukuthi bethole izinto zaphezulu. Manje inkinga izinto zaphansi zidonsela phansi. Izinto zaphezulu zidonsela phezulu. Amen. Awukwazi ukufika ezintweni zaphezulu ungakahlangani naye. Indaba lithi iBhayibheli linokuba vulelani masango ukuba ingene inkosi yenkazimulo. Na umuntu akwazi ukuvula amasango inkosi yenkazimulo. Uthi usufikile uzofuna into zaphezulu ume masango because inkosi yenkazimulo waphambi nayo. Amasango wakwazi wena athi inkosi yenkazimulo. Manje umuntu ungavulanga naye uhamba wedwa usukumise phambili. Ngoba yena wazivula amasango inkosi yenkazimulo. Ufuna ukutshela bazalwane sidinga izinto eziphathayo into esidingayo inkosi yenkazimulo. Masingahambi nayo kunezinto engeke ezulwini noma sesibizile. Kusho ukuthi ibizwa abantu abangahambi nenkosi yenkazimulo. Ngoba abantu okuphila wepho kithi futhi akudingi ikhulu zezivule kodwa inkosi yenkazimulo. Lithi iBhayibheli wawabosha uPhitha imaze ngathandaza. Lithi inkosi kaNkulunkulu yabonakalisa ingaphakathi. Lithi amaqeda amaphela eqathala iy'khiye zingekho. Ngoba akusizwani iy'khiye ezenza ukuthi sikwazi ukuvula. Lithi isango lejele lavuleka iy'khiye zokuvula zingekho. Ngoba umsebenzi wethu akusizwani ukucika iy'khiye kodwa umsebenzi wethu ukufuna inkosi yaphezulu. Uma sesihamba nayo lithi
baba wathi bayifika esibhokweni wathi masango vulekana lithi baba umhlaba wazamazaba amasango aphela vuleka dakade lithi wathi mayisefuka wathi ngiphethe iphiye sekufanele akadiswa ngoba iphiye manje siphethe inkosi egazimulo akekho umuntu ozovulela ngaphandle kwenkosi egazimulo noma ungathandaza kanjani ngeke ivule izulu ungahambi nenkosi egazimulo sizobeleza namhlanje uthi nayi inkosi egazimulo ufike bandeni siyathandaza sifisa izinto bezibengakwazi ukuvuleka izulu ngoba kukhona abantu abakhwela amavesi ngoba bengahambi nayo khona abantu abakuthandazayo ngoba bengahambi nenkosi egazimulo bakali yethu kayo lethi babeli vulekani masango ukubingeke inkosi egazimulo ayobela masango avaliwe but they will come with the Lord of glory. Asiphelelani manje asinawa manje ukuzisebenzela samana ngoba mawufika emasangweni bisho nje ubhongelanga kanani asoma kwaphe kuzi ukuthi ubani because awakwazi the authority okuvula inikezwe lenkosi egazimulo egama lawo linguJesu ukuhamba nayo amasango ayavuleka uyathola bazana ukuthi akukuthi iphili athi healing yetha ivele ingefile kusho ukuthi umuntu orelease healing akahambi nenkosi egazimulo athi ngibona izulu livulekile athi kuyafamani evele ngefamani kanti amawindi namasango ezulu avaliwe because umuntu omemezayo izulu alivulwa amazwi ethu alivulwa ama-declarations alivulwa ama-fastings alivulwa umthandazo ngoba livulwa inkosi egazimulo lethe ukuthi beprayer wona lokhu ungahambi nayo lethe ukuthi ube-fasting wona mayikhona kanti ungahambi nayo kodwa bese bakhona umuntu ohamba nayo asihamba nayo esidingweni yokhonsathi ubona bakubaya kubo 1.5 kubaprofethi nakuba 1 it is because abanayo inkosi egazimulo I am here to tell you ukunganayo inkosi egazimulo nomuwami uzomnikeza indebe yaphansi hayi yaphezulu ngoba yaphezulu eneprofita ayikwazi ukukhuleka ukuze kuphale kwinkosi egazimulo noma unganikela kangakanani kodwa ungahambi nayo ngoba sakufundisa abantu ukunikela kubanikela kubuza kusisa uzokutshela mina lithi phela ungawuthatha umnikelo wesifebe angibambi luhlaza is the word of God lithi ungawuthatha umnikelo wesifebe lisho ukuthini umuntu ongahambi noNkulunkulu ungawuthatha umnikelo wakhe phela uyangcolisa umuntu onikelayo umfundisi engahambi nenkosi egazimulo ufaka umnikelo kaNkulunkulu engcolisa kodwa sizomemezela inkosi egazimulo wake wathi uStefan bemthanda ngabatsha washo ukuthi uyazana nenkosi egazimulo lithi wathi ngibona amazulu evulekile athi ngibona ngibonile asemphatha lapha ngenyawo wathi manje ngithethe ukuthi ngihamba nayo ngoba mase ngithethe abantu abahlala phansi uma ngenyawo abala bahasuka bahamba ube bazahlangene bikhona ukuthi khona inkosi egazimulo ukuthi ubane bangabuka isandla kweyempila abantu wekwenza ngithole esandanaye asemaku ugomo lwethu asemaku izipho zethu asemaku ukushumayela wethu ngoba khona esithembile ashumayela ngoba sinamabhabhu futhi ashumayela amabandla ethu kodwa kunenkosi egazimulo bekhaba ibandaliwa lawo ngoba lalahlekelana naye laqhubeka lakhonza engekho laqhubeka lahlabelele engekho waze kwajwayeleka lathi singekho inkosi egazimulo ngofana bangena ama-emotions lathi mahlabela i-worship abakhala bonke abantu bafika ama-goosebumps batshela ukuthi sekuyikho kodwa ama-emotions ngoba inkosi egazimulo mayisikhona mayisikhona akumenyezela ukuthi nayi mayisikhona iyayiveza izinto zayo ziyazwakala the Lion of Judah will roar bonke amadimoni kulanitewile kabuwanga izandla ngoba isabwana zeko kunenkosi egazimulo sizoyimemezela kunamasana kumele avuleke but awasukuvula ugobo
I want to follow my gift of the Spirit. But the Lord of glory. It's one name as I want to follow about myself. Ungumingeni Nkosi. Ungena yona wena kathatha ungena ngemuva ubambelele kuye. Umuntu ofunela ukubheka inkosi yenkazimulo asiwena. Kodwa into kwathi ukuthi ungene ngaphakathi ukuthi ubambelele kuye ngisiphathe hambani nikuye. Uma ngekho kuye noma ngingathandaza kangakanani bathi ngeke nize ningene. Bathi hambani nikuye. Mase samba sikuye. Sikhonza nje kanje. Bona ngalindele osiphakathi kwethu. Because inkosi enkazimulo isikhona. Yabona inkosi enkazimulo masihambile. Lithi iBhayibheli ama gifts of the Spirit they are without repentance. Kusho ukuthi ungaba ne gift uphile noma kanjani. Because they are without repentance. But when there is a Lord of glory. Masinyathela siyasaba. Sibuye sibuze sanyathela ngakho. Ukuthi ngoba uya understand ukuthi ukhona ohamba naye. Lithi iBhayibheli the steps of a righteous man they are ordered by the Lord. He cannot order your steps uma engahambi nawe. Asiyathela noma apithina. Unyathela kwethu uhlelo yena uNkulunkulu ngoba uma singahambi naye he cannot order our steps. We are here to talk about the Lord of glory. I think you tell about the fathers of faith by a city. Badala manje. Bayahamba emhlabeni. And ukubuhlungu ukuthi khona younger generation engahambi naye. Very much gifted. Banezipho siphiwe kakhulu. Kodwa into eshaye generation yethu ukuthi asihambi naye. Buama gifts esinawo kodwa asihambi naye. Ngoba khanje ngisho mahlephula kanjani ivesi. Kune requirement ehambe naye. Lithi iBhayibheli bangcwele njengalokho engcwele wanibizayo. Message holiness ayisekho ebandleni sekunzima nokhuluma ngayo ngoba nathi shubalala sephele. Ngoba sithi makenjuma yena kodwa simshiyele emuva. Yakwazi bani lithi siyaphambili ngoba usale ngemuva. Siyabadani ngaphambili usale ngemuva. Lithi iBhayibheli khumbula lapho wekho uphenduke. Lithi this is what I have against you. Uphelele uthando lokuqala ngakho khumbula. Lapho isikhathi ngobheki manje likaKristu siyobuka ukuthi siwephi ngoba ayiseke inkosi enkazimulo ayiseke. Ikhona kanjani? Sonke sinentombi siyaziwa intombi asifamba. Ukhona kanjani? Sithi ngamafundi thona singama boyfriend at the same time. Ukhona kanjani? Sithi singama worship bese singama girlfriend. Ukhona kanjani? Theme phambi inkosi enkazimulo bafeli baqhamuka ivangeli lomusa. Bafika abaphangi bathi noma ngasida. Bathi sesathethelele kwenze njani siyaphonza yikho phakathi kwethu. Amadodana kaEla senzela umathanda ngenomile. Ebangela kulukwenze njani? Akasekho yena. Siyakhonza kodwa akasekho yena. Ngoba bayekhona. Bayekhona ukuyisa ukusala ebandleni. Lithi iBhayibheli bathi osafari bani laba uNkulunkulu Ananias bathi baba uNkulunkulu kanti barobha ngesikhathi esonke le ndaba ayingekho ngemali yebo uqamba amanga phakathi kwenkosi enkazimulo wathi uPetha hayi namhlanje usuku wathi ebuye lo ngathi hayi izinki zalabo bangcwaba umnyeni wakho seseziyasondela seyiseduze bavele bafa basho ukuthi bazophinduka amaqola kanti sekukhona inkosi enkazimulo njengamanje sima lapha phambili size siprofete shumele sinongobhozo kungenzakala lutho inkosi enkazimulo ayikho ngoba manje sikhona kubi noma ubani masikhona inkosi enkazimulo kubi noma ubani we are putting down fire size umlilo
but on Sunday akanqeni ukuthi izolo ngomgqibelo ulaye nomuntu esifazane Sunday uzobiza umlilo nathi bazane sibhukuze phansi abazane bhukuze phansi bethi lo muntu uthuka amandla kaNkulunkulu abafundisi abaphethe amabandla bayajola baneyintombi emabandleni umuntu ephethe ibandla ukwaze ekhaya uza khona la mhlambi ngawulusayo ngeke ukuthi